Inamba sengikhumbule vele. Awu kodwa bakithi sekusho khona ukuthi kahle kahle sikhumbulene. Yikho nje ukuthi bengisanda ukubona nje esikhathini esedlule mhlambe sekuno 3 days sibonene. Kodwa futhi sikhumbulene isikhathi eside kangaka. Sino 3 days kodwa shikimlo 3 days ngasunyaka wonke asada. Awu kodwa Dali. Singachithi isikhathi ngeke ngibamba amanzi e-orange bakithi. Awu Dali. Usufuna ukuqhawuza njalo isigangeni? Hayi ubani osibukayo indaba ya So, kwenzakalani la manje lamani la? So ubani manje lo qhamuka sazobuza ukuthi kwenzakalani la? Njabula. Ngiyaxolisa sithando sami. Bengathanda ukuthi ena uthole ngale ndlela le bengisathi sazokhuluma nani nobabili. Futhi noma singasala sesikhuluma njengamanje. So angisaqondi ke mina manje. Isithando sakho kwenzakalani lana Sitho? Ngithe mina kuwe kwenzakalani la? Wena ubhizi uyathemelezwa. Kwenzakalani vele la? Phendula into eqondile. Awu siqondisele kwenzakalani la? Hayi ke. Ngoba nibhizi lokuningikhokotha ningikhokotha ngoba nikhuluma kangaka. Lalelani. Yabona Ndomisi? Yeah. Njabula lo. Njabula. Ndomisi lo. Nobabili ngamasoka ami futhi ngithanda ngokulinganayo. Futhi angimiselene nawo ngokuhwana nanoyedwa nje phakathi kwenu. Ngidinga nobabili empilweni yami. Uyahlanya wena. Ngeke uzukubone lokho. Wena uzohlukana noNjabulo. Uthandana nami kuphela. Yebo, wazohlanya. Nenzani badala kanje? Nina nobabili kuzomela namukela ukuthi ena ndoba isimo sami. Angazoma niyakuzwa lokho. Uma kuyikuthi kukhona onenkinga nalokho okuzomehlula ukuthi ekwamukela. Engahamba eshiyo ngokuthula. Mina ngizobe ngizama ke ukuthola omunye umuntu ozovala isikhala sakhe ngoba sona isithembu iyona into engizogcina ngenayo yonke. Wesithoko. Ungazobheda wena. Wakwambona phi umuntu osifazana ogana abafazi ababili noma amadoda amabili? Uphila ngiphi umhlaba kanti wena? Hawu, lapha phela sekusemthethweni ukuthi umuntu esifazane ebe nesithembu. Umuphi umhlaba ophila kuwo wena? Ngoba ungazi nje. Mina ngicela ukubuza la Wesithoko. Njengoba sibathathu nje. Mase kusekamereni. Uzowenza njani? Umuntu esifazane abashintsha abantu bakhe. Namhlanje ulala kulo, kusasa ukulala lo. Kanti okwami kuhlukile. Uma ngabe sengifuna ukuthi soshwabanisa amashidi, sokwenza i-threesome. Buka nje umnandi kanjani? Amathoka ngoba kayazana. Uzasifozisa ngesikhathi esisodwa. Nandumisi. Uma bese libeko phakathi koqala ngoba ukuba uthe ubambe njani. Kanti kamna kwena Yo. Jocelyn ngihamba ngempela. Ngoba isikhathi ngigcina ukulala noNjabulo noNdomisi. Isikhathi esisodwa lana babili. Yo. Kufuneka yini manje le? Hey. Imisholo le. Imisholo yami. Ngiyale mani. Kodwa bengangila labo Ocean. Bengathini ngempela banganyakaza emathumeni. Ikhulelwe lengane.
Hey mihlolo le. Wasithobo. Sithobo. Ba. Phuthumuze la. Yini le? Ihlola mina lonkila yona. Kwenzakalani la? Ngiyaxolisa. Angishongo ukuthi xolisa. Ngithi kwenzakalani la? Ukhulele? Ngixolisa baba. Angishongo ukuthi xolisa, ngiyabuza kwenzakalani la? Kunjengokubona. Ukhulele? Yangilinga nathi ingane kodwa Nkosi yami. Ngiyalinga. Uzozonke izinto obungazenza wena, ukhetha ukukhulelwa. Uzongihlaza la emzini wakoshenge. Uzongihlaza. Ubani baba bomntwana? Ngixolisa. Ubani baba bomntwana? Khuluma. Ubaba mntwana angimazi. Hawu kodwa Nkosi yami, kodwa ngiyalinga uNkulunkulu wami. Awumazi baba bomntwana? Ulale nobani wena? Ngikhathi ngigcina ukulala ngalala nabafana ababili. Ene, ungilanga ngempela. Inkila le ngane. Wazi na ukusakala kwendwe mina. Yo. Ubaba nje bafunela nabafana manje uzothini uzongiqhatha nabo nje ngiphinde ngizwane nalabafana nabo. Kodwa futhi manje mabazi ukuthi bafuna ubaba angeke beze bevuma ukuza la ekhaya. Yo, angazi ukuthi yo. Asibangenzani namje. Thimbo. Into ezokwenza ukuthi beze. Okay. Yeah. Awu, nansi California la sibo. Awu, ivoice note ka babe, ngamgcina nini? Awu. Ivi okadali. Sithando sami. Yazi ngiyacela phela ukuthi una la ekhaya. Ngingedwa nje. Sithi kuzohefuzela. Phela usuwede sengasekhona kwini. Cela uphuthuma ungapheli 20 minutes ungafikile la. Hawu, akusabalwa mabhebeza, akusabalwa. Yazi nothi ngingasaphenduli nokuphendula kuyekhona nje manje. Kuyakhona manje. Manje mina ngisazi ukuthi silindele singavele sefuzele nje kumanje. Hawa, awuthi ukulinda kancane lo Sithando sami. Yeka ngisaphekile ngqono ukuthi mangilibaziseka kosha amabhodo. Kodwa mina sengijahile. Awulinda. Sekuyikho phela ukuthi kuzomela ngiqinisele until uzoqeda ukupheka. Awu sengizoqeda phela. Okay, kulungile. Hawu Sitho. Bese ngithembile phela mina ngithi kuzobe kuyimina nawe la. Ngimesi. Ngekho njalo. Yehlisa umoya. Kahle nje ngoba dinga ngibizile khona ngifuna ukukhuluma nani nobabili. Oh, ngiyabona. Shuthi usibize kusobabili ngokufana. Khona sohehe. Sheshe sizwe la. Khuluma le nto ufuna ukuyikhuluma sesikhona manje. Empeleni ngibizele ukuthi nginazisa ukuthi ngikhulele. Lokho kusho ukuthi oyedwa wena usezokubaba. Sizina nishaya isistemela. Ingane akwazi ukuthi kube yami ngane. Phela vele ke mina ke ngashayela 2 minutes. Hawu ngeke. Hayibo, ungasohlanya wena. Phela ungakhohlwa ukuthi wena ungena aqala ngomkhothi. Ye wena. Ungazokuhlanyela. Eyaphi ingane? Masingijwayela kabi wena. Yeni, anyeka letinyenza kadala phana lapha. Hawu. Kuyangijwayela lona. Hayi, awutho. Ngiyabona njengoba nila. Kahle ubaba ufuna ukukhuluma nani uyena nibizile. Ngiyabuya ngisawumlana. Hayi wena. Hayi ndoda. Bikusijaphelele ke. Uyabazi uhlelani babone ekhaya. Ngiyabazi. Shali intama mfowethu. Yabafana. Yebo. Inena labeni methisa ingane yami. Ngikhuluma nani bafana? Inena labeni methisa ingane yami. Anazi ukuthi umuntu osifazane before ulale naye kufanele umkhokhele, kufanele umlobola. Ngaphambi kokuthi ulale naye. Njobe sekhulele nje seyithwele njengamanje, nithi uzokwenza njani? Njengamanje ngoba engazi kwayena ukuthi umithise ubani, nina niyazi ukuthi ubani omithisile phakathi kwenu.
Wena njengoba ukhomba omunye, wena wazi kanjani ukuthi akwena? Khuluma nani, phendulani. Lalelani lapha-ke bafana, icala leli enilenzile kufanele ngabe niyahlawula, kodwa-ke akasibuyelele la. Oyedwa wenu kuzofanele ihlawulele le ngane, kufanele ihlawule le ngane, ikhokhele. Kodwa-ke singakafiki lapho, nazi izinto okufanele niyilalele kahle futhi nizenze. Umuntu ngamunye kuzofanele ekhiphe 2.5 nobabili inyanga nenyanga, 2.5. Lapho-ke senzelani? Senzela ukuthi umntwana lo wami uma kwenzeka egula noma eba nama-cravings noma eba nezinto ayihalelayo, sikwazi ukuthi simthengele la ekhaya. Iyothi ingazalwa-ke ingane bese kwenziwa ulibofuzo ukuze kwazeke ukuthi ingane ekabani phakathi kwenu nobabili. Niyangezwa ukuthi ngithini? Ngiyezwakala ngiyezwakala. Ngicela ukwazi la ukuthi uma ngabe ingane esizelwe sokutholakala ukuthi akusiye yami ekanjabulo, izobuya yini imali yami? Akukho mali ezobuya la. Angithi kwakumnandi uyidika ngengane yami.